ngifuna ukuthinta lolu daba lolu oluyiqiniso kodwa ongakhulunywa leli lokuthi yindaba kubukakala sengazi ukuthi umthetho kakhulukazi wase South Africa uzwelana nabantu besifazane kakhulu compared to amadoda. Umuntu wesifazane beshaya indoda akukhulunywa, kodwa indoda mayishaya umuntu wesifazane yakhulunywa. Umuntu wesifazane bethengela indoda inkabi noma eyibulala noma eyithela ngeacid noma enzani akukhulunywa kakhulu, kodwa indoda mayithi ayenza into ecishe kukhulunywa kakhulu. Ngabe eNingizimu Afrika amadoda ayacindezelwa yini na mase kuthathwa abantu besifazane bese bekhwezwa phezulu kwamakhanda amadoda? Umuntu wesifazane bengabe ekhuluma edelela kunakwa, kodwa mase kukhuluma indoda kube ngathi ayivi wrong. Kunombuzo obuzwa abantu ukuthi kanti ngabe eNingizimu Afrika icheme nomuntu wesifazane yini? Khomuleke njalo mina ngisoze ngayikhuluma into engekho. Mangabe ngikhuluma into isuke nje inje ngoba injalo emhlabeni, isuke nje ngoba injalo emazulwini. Wena osuke uzongiphikisa usuke ngelinye ilanga uzophathwa inhliziyo ebuhlungu ngoba noma yinto engiyishoyo isuke izoproveka. Ngiyayibuza mina ngithi abantu abajwayele ukungiphikisa bazizwa benjani uma ngabe into engisuke ngiyishilo isiba yiyo? Bayaye basola umgodi wokucasha. Abantu abayaye basupport umuntu bengabe sabonakala ngazuthi uyagadla ubhekisa kumina, uyazizwe njani lo muntu obusupport umuntu ogadla ubhekisa kumina mase umbona leyo muntu esehlulwa noma esegwetshwa emhlabeni, esegwetshwa ezulwini noma esezihlisa nje ixolisa? Uyayufile kanjani lapho ukhona kade ucelebrate egadla mase umbona esehlulwa? Uyayuzizwe njani? Yabona kuyakuthiwa you must always try by all means to join the winning team ukuze ungahlali uphukelwa inhliziyo. Support i-team wrong, team edliwayo. Njalo uyohlala ukhala, uyohlala uduba ijezi, uyohlale wena ulwa, uyohlala ustresseka ngoba wena you took the wrong decision. Uhamba nehlula. Njengoba ngizokhuluma ngodaba, I'm definitely aware ukuthi lolu daba engizolithinta lu sensitive kakhulu. Kodwa futhi I don't care. I'm definitely aware ukuthi mangilithinta lolu daba lolu baningi abantu ekade bengithanda mhlamba abazongangithandi after lona. Fuck off, I don't care. Mina ngiyaphambili. Fanele ungisupport bese ufuna ukungilawula ukuthi ukukhuluma ngalokho ungakhulumi ngalokho ngoba into eyenza umuntu ukuthi angisupport noma ngithandi noma akholelwe yimi ingoba ngisuke ngisakhulume lento ezomthinta isekhaya. Ngisuke ngisakhulume lento elizothi idlozi lakho malifuna ukukufundisa something livele likwenza uqondane nevideo yami ukuze wena ufunde. Abantu kabafani. Ngelinye ilanga ngizokhuluma ngento ejabulisa wena kakhulu bese kuthi ngelinye ilanga ngikhulume ngento ezojabulisa omunye umuntu kakhulu kube ngathi wena iyakuflathela. Hayi ngoba ukuflathela ukuthi ayiqondene nawe at the moment khona abantu eyakubona. Le yakubona izobaphilisa and idlozi lapho uzokwazi ukuyisebenzisa. Ngoba khona abantu abaye bethi bayalungisa bese bevele befaka upelepele esilondini. Aqhamuka umuntu azokhuluma kwipodium avela akhulume ashiya ngalazi emadodeni noma ashiya ngalazi kubantu besifazane. Uma ngabe umuntu nje ulawula noma uxazulula, you must always talk into yakhayo. Awikhulumi into ezokwenza ukuthi omunye umuntu ahalele ukuyibulala ngoba akazi ukuthi uyosizakala lapha emhlabeni. Lolu daba engifuna ukulithinta bafowethu. Mangabe ngithi mina abantu kunento evelayo manje engathi umthetho ulwela abantu besifazane
beze begcina kungathi amadoda yacindezeleka. Uma singakhuluma ngalo straight ubani uzoyithinta nje abantu kwamagwala kanje emhlabeni nje abantu kuyizingcilebana njengoba abantu behlale bekhuluma bagada ukuthi sifuna ukuthandwa ukuze sithole ama sponsors ukuze ugovernment asihloniphe ukuze supportwe. Mina ngisebenza ngalonto mina elami ithemba mina isesigodlweni elami ithemba uNkulunkulu. Mina emhlabeni ngiletha lento engiyilethile. Uma uyayithatha or awuyithathi mawungayithatha kwakho lokho but one day uzongikhumbula. Mana ngikuchazeleke lento yokuthi ngathi amadoda ayacindezeleka acindezela abantu besifazane umthetho awu like not ukuthi abantu besifazane kuphela umthetho obuke kuba supporter hayi uzole kuphela usupporta besifazane umthetho ngaphezulu kokusupporta amadoda awugcini lapho uphinde usupport nezingane awugcini lapho uphinde usupport nezalukwazi phinde usupport nabantu abakhubazekile ngokuhlukahluka ukukhubazeka. Oh God, noma kwenzakalani umthetho waseNingizimu Afrika ubeka abantu besifazane uvikela izingane uvikela izaguga bese uvikela ikhubazeka. Kodwa wena ndoda wena ukuvikela kancane ke wena. That is very true and honest. Yini uvikela abantu besifazane uvikela izingane izaguga abakhubazekile bese amadoda umthetho ubonakala uwalahla amadoda. Yingoba even by nature or by spiritually uNkulunkulu beqala nje akho umuntu ostrong kuba uAdam bese umthetho nokulawula bese kubekwa uAdam. Ngitshela from Bible nami I quote from lapho bese kuthatha ubhambo kaAdam sekwakhiwa the next person okuEva. Ngakizwa ngithini sekwenziwa the next person ke manje from Adam okuEva. Shothi uEva useyini ufana nengane ufana nomntwana uyabona ufana nomuntu okhishwa la ukuze aphile uzoncika la ngoba ubhambo la lo oluzophilisa lo. From uEva seqhamuka ingane kuyagugwa kuphenduka izalukwazi ngelinye ilanga. Indoda ingobe yiyo eyinhloko. Indoda yiyo elawulayo. Amandla wokuba inhloko abekwe endodeni. Amandla wokulawula abekwe endodeni. Uma kufika impi amandla wokubhekana nempi abekwe endodeni. Bekwe endodeni anikwe indoda. Yiyo amandla okulawula yiyo indoda elawulayo. Indoda edecidayo ukuthi what to do what not to do. Indoda inhloko. Owesifazane ungumsizi wendoda. Uma uyindoda wa understand lamazwi azokwenza ukuphila inguna phakathi azokwenza uzazi ukuthi uba. So indoda kumsebenzi wayo ngisho baba ungaya kuphi uzoyithola. Umuntu wesifazane ngokomqondo nangokucabanga ubhekelelwa uwe. Uzowenza amaphutha ingane phela. Ingane phela. Uzowenza amaphutha untekenteke phela. Kodwa wena ndoda faka umoya wakho kulo wesifazane. As long as be now wena ndoda faka amandla akho kulo wesifazane. Wena ndoda faka umthetho wakho kulo wesifazane.
uma lo wesifazane uthi uyawufaka umthetho wakho awuhlali kuyena, uthi uyawufaka umthetho wakho awuhlali, uthi uyawufaka umoya wakho awuhlali, lithi liyangena idlozi lakho aningeneki kulo muntu wesifazane. Kumele wenzeni wena? Thatha isinqumo sani sokumshiya, ngoba yini akakwazi ukuthi abe yilento wena ofuna ukuyakho ukuze kuvuke lo muzi ofuna kwakho mushi, ngoba beke wahluleka ukufaka umoya wakho, ukufaka umthetho wakho, ukufaka isibindi sakho sokuthi akuhloniphe, ukulawula lo wahluleka ukwenza. Izoba vice versa, yena uzokwazi ukwenza kuwena, uzowufaka umoya wakho ke kuwena. Mase kuyena osefaka umoya, shuthi sewuzoba ntekenteke wena inguna phakade, ngoba umuntu wesifazane uyingane. Kuzoke kuthi kuliwa, athi awungasiphathi isibhamu baba, nawe ushiye ngempela isibhamu, uthi awuma uthi angishiye isibhamu. Uzoye kuthi khamba abantu ebusuku egcekeni, athi hayi asilala ungaphumi, nawe ulala ubheke phezulu unekele lonto enikwayo, ngoba usefaka umthetho wakhe kuwe. Uzoke uthi ufuna ukugoduka uyekini, athi ungayikini, ngoba uyena oseshintshile. Kanti la aqace ukuthi ubani ozogana, ubani oganile. Uma kowesifazane ushiye kubo, ulishiya ngenhloso yokuzokwakha lo muzi okuzoba walesibongo. Uma isibongo ekwakhiwa phezu kwaso kube sendoda, ashiye sakhe sakangubani, ashiye sakhe sakacele, ashiye sakhe sakazondi, azoba wakanzama. Njengoba ezoba wakanzama, kushuthi kuza yena uzojoyina idalwa zakanzama kwayena sokanzama, ngoba kuyena sengenonzama kulo wesifazane, sekumele enze umthetho wakanzama. Uma ndoda uhlulekile ukumenza umkwakho, kwangena isidala sakanzama ukuze abe unzama. Phela deep down angena wakanzama yena owakacele le. Kodwa ngoba usegane kanzama, sekunesidalwa sonzama esingene ngaphakathi, esekumele enze umthetho wakanzama. Obakanzama umthetho uzowenza ngokulalela wena, kodwa mawuntekenteke wena, awuntekenteke wena ngekulunge. So definitely ke bafowethu, njengoba wesifazane kwazi ukushiya kubo, aye emzini womuntu engekhona kubo, ngehope yokuthi kulowo muzi nizokwazi exercise ilungelo leni, nikwazi ukumphatha kahle, nikwazi ukungena idlozi lakho. Uma kwenzeke engasaphatheki kahle lapho, sekumele umthetho ke manje umlwele. Ushiye kubo, washiya abazali bakhe, washiya wakuthemba wazohlala kini, wakuthemba wazokwakha umuzi wakini. Wayeka yena ukusiza abafowabo kwakho umuzi wakubo, wakuthemba uyawakha lo muzi lo. Ngelinye ilanga amanixabana, eduba uzobuyela kubo, kodwa usewakhile lo muzi. So umthetho uyamlwela ke lapho. Nawe kuthiwa amadoda kuba vice versa, kube yiwona aganayo. Ungashintsha nomthetho mase gana amadoda, ungashintsha umthetho usupport amadoda, ngoba ngabe sewamadoda ingane. Umthetho usupporta labantu engathi baba minor, umthetho usupporta labantu engathi bama victim, umthetho usupporta labantu abangakwazi ukuyilwela, umthetho usupporta labantu ababukeka be vulnerable. Umthetho udila nabo bantu. Thina madoda akufanele siteteme sithi umthetho awusinaki. Thina asikwazi ukuba nenqumo. Thatha inqumo noma zikuhluke ezinye, kodwa kube inqumo zokuphila. That is the reason why ngithi nana manje mangabe ngizozindoda ithi kucatshangela abantu besifazane, ngiyaye ngibuze ngithi le ndoda for real izikhathanisa kwi-level eyodwa yona nomuntu wesifazane, izibona belingana? Bese kuzobe ingane, umthetho unayekela ingane, ubaba njalo ubona i-level yakho neyengane ngempela ilingana? Awuboni ukuthi ingane iyiminor la kuwena? Awuboni ingane ukuthi incane idinga ukusupportwa? Wena for the fact ukuthi awulelwa, it's because amandla akho iwona kumele alawule. Bafowethu ningathi mangabe emakhaya bafowethu
nihluleka ukuba in charge. Ukhumbule khona abantu ongeke ubalawule empilweni. Akubalawule. Uma ungekwazi ukumlawula umuntu, you are free to leave her or him. Free. Ayikho into ekubhoundayo ukuthi hayike ngeke usangishitha. Cha. Inhloso yokumshada umuntu. Awumshada umuntu ngoba emuhle. Awumshada umuntu ngoba efundile. Awumshada umuntu ngoba enemali. Umshada umuntu ngoba uyabona ukuthi wena uyakwazi ukuphila kuyena, yena uyaphila kuwena, niphilisene, kodwa futhi uyakuhlonipha njengenhloko. Ingakho kuwena ekufuna uyilide le ndaba yokulobola kuze kuyoshadwa, ilidwa indoda lo ndaba. Umuntu wesifazana ngawufuna umshado, kodwa indoda mayingadecide ukumshada, ngeke azashada. Kodwa umuntu wesifazane angangawufuna umshado, kodwa indoda mayisiyufuna uyenzeka umshado. Uyenzeka. Vele imiyeke lo iyokhuluma nabakubo kwesifazana. Ukuthi hayike sesifuna ukuletha abakhongi, sesifuna ukuba nje, sesifuna ukuba nje, sesifuna ukuba nje, bavume ngani, vume indoda, bahamba bakhongi lotsholiwe. Ukuthi lo wesifazana uthini, into azobuzwa yona mase kufika abakhongi ukuthi wena uyamazi lo okwakhe nje, yebo ngiyabazi. Finish. Finish. Beka wathi nje yebo ngiyabazi laba sekuphelile. Indoda ihlangane nabasekhweni kwavunyelwana ukukhokhelwana. Ingakho mawusuku ukuthi niyaxabana nowakwakho awumsabisi nokuthi umlobolile, ngoba lento yokulobola it's not about her. It's about abangapha umkhwenyana nabaqubo bazikhulumela bodwa baba nomalume babizane usuke ngekho ngishena endlini lowesifazane mase begebengana lapha ya make nekoshotha amalobolo, ngoba kusuke kugejengwana kushawana ngengqondo kwenziwana idididi ukuthi obani abasile kunabanye. Usuke esemnyango lo ubizwa amakhonto encane kumele ayifakaze aphinda khishwe futhi makuthi khona la kuba le dead end khona phinda khishwe futhi. Even umama ozala intombazane, ngoba yaziwa ukuthi amantombazane abangano mama nawe uyakhishwa futhi, ngoba is not about le kulobolelana. Uwe ohlonipha idlozi lakulo yamuzi ukuthi ingane yabo utshela idlozi lakhona ukuthi uzoyicela idlozi nawe uceli kuyona ukuthi ize ngapha, ayibashiye ayize ngapha, mase beyavuma abadala ize ngapha ingane. Ize ngapha. So mase ngixabana awukwazi ukumsabisa ngayisa inkomo kini ngenza ukuthi kini awuyenzi awunikezanga yena inkomo, unikeza abakubo inkomo. Insizwa nje ngempela mangabe khona ungaboni ngasolinye isibona ukuthi lo wakwami siyagejana. Into kumele uyenze, hamba wena uye kulabo lokole kubona, khuluma nabo ukuthi ingane yeni nje ake nilandele bese beyilandela kuba abazali abazokhuluma nayo. Bazali into ofisi ifezeka izofezeka, kodwa bamba abazali bayo ingane esayidini lakho. Finish. Lapho ngeke kufike ukuthi uyibulale ngelinye ilanga. Ngeke fike. Kodwa mawuzothi umuntu wesifazana unamaphutha uyambulala, shothi uzobaqeda ngoba bohlale benawo amaphutha bazi ingane phela. Mawuthi ingane yakho once yanephutha uzoyibulala, uyohlala uyiqeda ingane ngeke uzube nangane ngoba ingane iyohlala iba nalo iphutha. Mawuthi izalukwazi beke yaba nephutha uzosibulala, uyohlala uyiqeda izalukwazi. Vele mazigugu izalukwazi ziyashintsha zize emnganeni. Mawuthi umuntu okhubazekile uzombulala, uyohlala ubaqeda abantu abakhubazekile, ngoba vele ukukhubazeka kwabo kubenza empilweni nawo indlela abazocabanga ngayo. Bacabange ngayo uthi mawukhuluma nje into angayiboni kahle kube ngathi uyamcwasa, kanti awumcwasa avela kahle ke ngenkulumo futhi uyobaqeda. Labantu badinga ukuthandwa. Abantu abakhubazekile badinga uthando. Abantu besifazane badinga uthando. Izingane zidinga uthando. Wena ndoda udingani? Udinga uba neskill sokwazi ukulawula. Kwazi ukulawula. Awukwazi ukuthi ngempela ungaze uthi umuntu wesifazane wami ngiyambulala ngoba kangihloniphanga. Uwe obenteke from the beginning useyakazi ukuthi unodolo okudlala yena. Uwe omenze wakufila baba leyonto. Uwe ngisho mfana ungafuya isilwane, ufuya isilwane mhlawumbe ufuya inja, mayazi inja ukuthi njalo bawuqhamuka iyakudlalisa igibele ngelinye ilanga liyothi lini izulu ugqoka white
ivele igibele ngenyawo ezinodaka ijwayele vele ukuthi iyagibela ngeke uzuyibulala yini ungigibele ngodaka wena ugcwali ayikho lotho uvele isiyazi wena uyayigibela simple ngisho baba ungafuya inyoka ufuya inyoka endlini amapets laba abahlele bewafuyile uma uzoyijwayeza ukuthi ibuye iground ube ngathi yaklina kakhulu ngelinye ilanga uyothi relaxela ivele igibele iground ikinye kanti uyicasukene ivele inhliziyo ingayitholi kahle yakho ivele kushaye ngoba inyoka ifunda inhliziyo ukuthi ithini iground kanti ucasukile ivele kushaye bafowethu ngiyacela izinsizwa la zikhona uma uyindoda ngempela azi ukuthi umuzi wakini uyovuka kodwa through wena umuzi wakini uyovuka ngenxa yomthetho wena ezindoda okwazi ukubeka bese uyama kuona uyovuka umuzi wakini uyovuka ngenxa yokuthola umuntu wesifazane ozothi mawukhuluma ngokuthi nawe unenhloso yokuvusa lo muzi bese yakulalela kodwa umuzi wakini mawusuzokwa uyothi awushaya umthetho awushaya wesifazane bese bengazi ukuthi niyakhompitha once kwafika kwi-level la ningasafuni ukulalelana lo ushayo wakhe nalowo wakhe nalowo wakhe nizogcina nihlukana ngokulala emakamelweni shuthi nobabili ke manje lendlini seniyinkunzi inkunzi ayihlala ndawonye yila kunengozi khona uma kunengxabano engalawuleki even by spiritual thiwa akuhlukana izindlela hayi ngoba ngingasathandwana kodwa ke ngabiwa ndawonye nobabili nikhumbulane bazongizwa baba namadlozi aphezulu ekhaya bazongizwa abantu bakamoya bazongizwa once umuntu nangaba ndawonye uzomkhumbula mawusumkhumbulile uzomfonela naye akufonela so angifuni nje mina ukuphinda ngilongizwa indoda ithi umthetho South Africa uvuna abantu besifazane wena ngokwakho wena by psychological uyalingana yini nomuntu wesifazane into eyi1 yini wena makuthiwa mawudelelwa kuthiwe umfazi wena ndoda uyadinwa kodwa wesifazane makuthiwa kuyena hey uyindoda uyajabula ngoba yini igama elithi ndoda lisho amandla lisho isithunzi lisho ukukhuthala lisho unqoba makuthiwa ndoda lilodwa igama kuthiwe ye hey sibongile ayi uyavusa umuzi wakini hey uyindoda umezwe ethi sho mangabe kuqhamuka kuwena kuthiwe ye imindlozi hey uyavusa umuzi wakini umfazi unga hey kunezinto ekumele niyibuke uyekeni umthetho basupport yabo uyekeni umthetho basupport vele bafowethu bancane vele bafowethu omama ngoba uzogxeka umthetho uvela uboshwe uyajele uvela ungene lapha kuma 26 uthi mawungena ama 26 uthi uyalibeka udaba lakho lo muntu wesifazane ongazwani naye bavele bambize ngoqueen uthi akuyena uqueen usathane thiwe uqueen uthe lo queen akangizwa mangikhuluma lo queen uyangifebela lo queen uzala ingane ngeyona eyami lo queen zivela igebengu veze kuhleke zithi umuntu oyimpatha impatha ubuze ngenzeni thiwe yes ndoda uqueen ubhekelelwa wena utshalwa zigebengu uzothini ke manje ufice igebengu uthi azikhale makuthi uhlukumeza umuntu wesifazane igebengu ke hayi uhulumeni igebengu ke manje manje na jwangilana uqueen uvula icala le rape umfethu angimrapanga thiwa hayi uqueen ukubambile ukuthi u17 uyimpatho uqueen uyakusebenza umasha nawe kusho igebengu uzothini mfethu lapha thiwa uqueen uyakusebenza ke manje uqueen akuyena uqueen kumele asebenze wena njengesigebengu uwena kumele usebenze umqondo kaqueen uqueen umshintsha abe wena masumbona uqueen ukuthi uyiskelemi hlehlela queen ngoba uzokulimaza lesithunzi sakho sokuba indoda uzokulimaza isithunzi sakho sokuba yiqhawe uzokulimaza uqueen isithunzi sokuba ithemba lomndeni uzokulimaza uqueen baba uzokulimaza njengoba ngeke sibonelo ngenja mawuyivamisa ukudlala nayo iyodlala nomalini izulu inoda uqoka white vele igibele kushawuqede nya lokho isibhamu idubulo
ugcwale ngayo ngaphela uyagcwaliselana wena uyagcwaliselana wena bafethu ikho leyo nto ba ithi uhlelo queen wakho mfethu yabona ibe ungashana ngomqondo ukuthi okay ukanjani manje ukuziphi manje uyabo useyiyona lento engimthole iyona usafuna yini ukuvusa umuzi ukhwena ukumvusa ukugama bomu nje ukukhuluma into angayinakile uke uthi hayi asambeni siye emakhaya umuzi uzothini ethi hayi angilapho okay usuzwile musukumforsa but bamba ukuthi hayi ngathi khona namba ihambayo ke manje la yini angafuni kuyo emakhaya uyabona bamba hayi ukuthi uzolwa naye emakhaya wena ufuni nananta uphinde futhi uvulenye uthi hayi akasabe siyothenga leli teko ekade ulifuna lapha ya kagushi bese yababa uzothi ngathi yes asambeni sibabe nale perfume ekade uyifuna bese uyabamba uthi oh kunezinto ayithandayo khona angayithandi bese uyabheka ukuthi wena uzokwazi ukumkhonisha soze umkhonisha omunye athi no sizoya emakhaya kodwa bengicela singayi manje soya ngaleli langa bamba futhi uhlelekile ke lo bamba uthi hayi lo hlele kuba niyabonisana yabo vele impilo kokubonisana hayi not now but lothi nje ngifuna ukuya all together hayi sikelemi lesixhole ngakufakela nangu sikelemi leso uzobhidliza akawakho lo muzi so nje ngiyacela nje from now going forward ukuthi amadoda nyeve umuntu wesifazane umthetho nyeve ingane umthetho nyeve isaguga shuthi mfasi ngempela wena ungaziqhathanisa nesalukwazi ukuthi njobe uyindoda ufuna uhulumeni akugade nje egade salukwazi ayigcina uzofuna impesheni yokuguga mfethu ayigcina ifuna ukuguga ufuna uhulumeni akugade ngendlela akugade yona umuntu wesifazane hayi ngeke isigcina uzofuna imali yeqolo ba uzothi uhulumeni akayikhipha kunike nemali yeqolo ngoba uyabanika abafazi yeqolo naba akunikezwe uyindoda yeqolo kuzogcina lapho nawo ogcina uthi elakho leqolo elakhipha lengane phela ufuna imali yeqolo uyabo noma ugcina uyigada ukuthi iyayana enganeni awuhlangani ukuthi iya kumawe ingane noma iyenganeni imali yeqolo ngoba leli iqolo ekukhulunywa ngalo elalo wesifazane leqolo ingakho ibona ababhalisayo lento yengane abantu besifazane bayabhekelela mfethu blind and uhulumeni futhi usazobabhekelela and ngampela futhi mfethu ngeyasikufihlela uqinisile ma umshaye ngempama uzoboshwa kodwa yena makushaye ngempama uthi ovula icala azokuhleka amaphoyisa charge office azokuhleka elinye ningalivula icala but baba uzoba i-talk of the day madoda ngiyacela nikhona niphethe ukumbhaka manje bafethu la nikhona ngicela mfethu wazi isitori sakho wena wakho sebenza imali okwakho yes sebenza imali bese uyivusela umuzi wakini shawa izandla ngoba sekhona abantu besifazane manje abangadlali la besibabiza ukuthi hey windoda sikhokho abayivusa ngempela imizi yakubo manje besifazane bakhona manje ahamba yogana abotha lento yokukhana ayingisebenzeli abe nesibindi sokuphuma bese yovusa umuzi wakubo bakhona and well done kubona wena ko lokuphika naye umlandele noma eseyovusa umuzi wakubo uyaphuma kuwena musa uyabona nje khona lento le Lawrence usibusiso lo mthitha mina bengabe ngimbheka uhlakaniphile lo valuyana hlakaniphile into ashode ngawo nje ushode ukuthola iqiniso lami ngqo lamtha uhlakaniphile mfethu uyikelezele kamnandi and uresponsible uyona yonke into kwase kumele azi ukuthi umuntu wesifazane beke nahlukana not even owesifazane kowesilisa umuntu beke nahlukana naye kwathi uyigoda qabukile akuphinde kubuyelwane mase lihlukene official naze na move on empilweni zeni kodwa manje uzohlukana nisadinelwene ngakapheli ngisho inyanga niyakwazi ukubuyelana kodwa beke nahlukana wa move on nempilo nalo wa move on nempilo akuphinde kubuyelwane ngoba labantu ebeseniba involve empilweni zeni uma ngabe senibuyelana futhi nibenza izilima sebezolwa nabo animphephile ninodwa
aniphephile kulabantu abasuke senibenza izilima ngaphandle omunye mhlawumbe unesikhwele angavela afuna ukuzokulimaza ukuthi wathi uhlukene nale ndoda senibuyelene nalo yamuntu wesifazane angavela ahlambele yazo lemfushane ekuthakatha uyindoda ngoba wamtshela wathi usuhlukene nalo seniyabuyelana nenza yena izilima nani futhi anisathembani lendlini yilaba ya balwa nani inina anithembani nilwa nodwa asekho lamasimbi niwaphilayo babili bathathu abantu abakwazi ukuthi babehlukene bese beyabuyelana futhi nabo kusuke kuvume amadlozi abo ukuthi ababuyelana akuvumi inkanuko zabo kusuke kuvume amadlozi abo bese beyabuyelana uma sebebuyelene futhi akuvele kuthi okay love back cha kuyabikwa ngishedlozini kuze kube ngisho nesilwane soba umhlatshelo ukuthi sixolisa ngalokho ukuthi kuke kwenzeka kanje akuvele nje kuthiwe love back then impilo siyaqhubeka zofa show me looking bhaka la mawuthanda unganyanya mawuthanda unganyanyi nomjida lokuthi usibusiso la uthi ngibambe kahle mina hlampi iqedile idiseke nje la ekuthenini umuntu wesifazane masenihlukene anibuyela angiphathi manje uzothi nithandana ajole nomunye umuntu mhlambe kuze kutholakala ingane angiphathi uqhubeke ndoda umuntu athola ingane nawe kuwena umqondo wakho yilento esho abantu besifazane ke futhi athi umuntu wesifazane yona indoda iyayithola nje ingane siqhubeke sihlale kodwa yena mangabe uthola ingane akafuni kuhlala isiya kulento ebengigiva amadoda ake ngithe ndodeni akwazi uhulumeni kuthiwe uyababhekela nje abantu besifazane nami ngiyindoda akangibhekelela uhulumeni njenga awukwazi uyilinganisa lapho nomuntu wesifazane nomuntu wesifazane futhi akakwazi ukuthatha lamandla wokuba indoda ukuthi athi ngoba wena uzalisile ngaphandle nami ngiyaphuma ngiyozala uma eyibuka yena njengoba kunempi manje esiyithethe ngaphandle nawe ufuna uqale yakhe impi uzoyilwa kanjani impi umuntu wesifazane kumele avikelwe kanti indoda yayiqala impi mayilwa eyawo liyompi izoyimela indoda hayi ngoba kuthiwe nelungelo elingcono lokuthi wena cha but mangabe ithi yocheka ifice lapha ya kunempi kumele apply lamandla ukuba indoda yilwe liyampi le wena umuntu wesifazane kufanele ungene into ezilimazayo yabona ungangeni wena vikelwa wena uyiqanda wena ne fana nengane wena ne ungafuni ukuyifaka into ezinokukhuluma kakhulu ukuthi ngoba ubhedile na uzobheda uyabona wena bebhedile guqa phansi uthandaze thatha isinqumo uyaqhubeka ebhedile noma uyamshiya ukuze ningabhedi nobabili lo muzi ngoba isilakini ya computer manje and in computer ngento umbhedo mawuthi uyabheka yabona so akwazi bebhedile no na ubhede bebhedile mfaka endleleni uhulumeni bengabe emnakekela lo wena ndoda mangabe kunakekela lo musu ukukhala ukuthi waye uhulumeni enakekele lo ingane nje ngoba kubuya kubekezelele noma ubhedile that is why kuthiwa ingane that is why uhulumeni embhekelela ngoba kuyaziwa ukuthi mawubhedile wena uyakwazi umunderstandisa kubekezelele and impilo iqhubeke yes show me looking back sibonge nje kade sinabo lapha yana edamini lamakhandakhanda ezimanga abayibonile uyabona amadoda ekade bekhona lapho nikhona bafowethu even nani engathi ngoba nabalandeli uzani nibe khona ngathi iphatha nje nomali encane just ukuthi nibe khona ngaphakathi into eniyibonile sekudlala izulu for 30 minutes lidlala lithi kuthe sekumele kuqala umcimbi kugeza kwaqhamuka imvulo ongakazi uyibone for 30 minutes and ngishilo ngathi kuzoba nje ngasho futhi ngathi kuzoba isikhathi esingaka lapho everything was demonstrating itself uyabona umuntu okade lapha yami alikho ilanga la ukuthi ungabaza khona amandlami ngento ayibonile imbali iphendukithi imbali noma sekusetshenzwa mase singena kule nsebenzo yasemakhandakhanda stone ngabona insizwa zijabula zonke beyingena zathi hayi ke siyayiqala into enje emhlabeni bafethu lani khona
nqobani nani ningaphumelelanga uNkulunkulu akanikhusele ngiyazi abanye babanjwe into ezahlukahlukene kodwa next time makwenziwa insebenzo eziliqophelo engisuke ngishilo ukuthi kuzokwenzeka into engajwayelekile awophumelela ngoba bengilongisho njalo ukuthi kuzokwenzeka into engajwayelekile kuthe nje same day le event I-weather forecast ibithi 28 okusho ukuthi nje akukhomvula akukho lutho kodwa mina besibonakala esifaka ilokhuzana lamanje kuthiwa icrash emgwaqweni bathi abantu awukodwa libalele kanjena why kusetshenziswa kufakwa icrash sathi ingoba khona insebenzo ezokwenzeka ebusuku ezobe ifaka imvula akufanele mase iphuma imoto kuthiwa zikwazi ukuphuma le crash iyosiza kusasa mase iphuma imoto maqedwe insebenzo ezokwenzeka lezo dedelela amanzi emvula nangempela kuthe mase kusha u12 kwavele kwasuka lo kwadlala izulu uNkulunkulu anibusisa lekhona ngiyohlale ngiwakhuluma amaqiniso ngohlale ngikuvikela kodwa ngicela indoda ingafuni ukukhompitha nomuntu wesifazane kanje ngayivumeli indoda leyo ngoba mangabe uthi ukhompitha naye nabantu besifazane bazofuna ukukhompitha nani ezintweni ngebakwazi ukuyimela mangabe kuthiwa nazi igebengu ungasho ukuthi vuka nawe walala nje wena kushubile miyeka lale vuka wena hamba empini wena makuthiwa imali ayikho musukulwa naye ukuthi wahlala nje imali ingekho enza iplan wena ndoda bengabenza iplan lo wesifazane musu kumbuza ukuthi imalini ufuna ukwazi ama details emali yakhe ayenziwa leyo nto baba umuntu wesifazane umuphi imali enemali yakhe uphinde umuphe yakho imali uzikhombisa ukuthi uyindoda lapho ukuze ukwazi ukushaya umthetho kodwa beke waqala wakhompitha ngokuthi unemali nje uzoyenzana eyami ngeke sakuthatha serious ngeke sakuthatha serious subanga nayo inyuku subanga inyuku naye hayibo usuthi kuyena eyeqolo uyitholile nje usafuna enye kumina imali ngeke azakuhloniphe kugcwale ngakufakela nangisikisi ba mawufuna umgcwalisela kathi ethole eyeqolo phinde umnikeze nawe bhu imali elingana nephakethe lokuthi ungamnika yona ngeke sibafanisa abantu abafana ngeke sibafanisa abantu abafana kuthi bhu uzogcwala ke lapho Chobe nukengibhanga indlonhle namagana amabili elesithathu yozana dame ningasho ubusika nesihlobo ngingcwele engaphupha inyoni ziphupha amehla namalanga amthombo ogelezayo ongabonakali ngisho amanzi ukuthi kahle kahle namanzi agcwasa neshandisi aqhamukapi kodwa kuyabonakala lapho ephuma khona Kwale yakufakela nangisikisi Washa Angeke ngikhulume ngangakhuluma manga mina ngiyabonga labajabulayo nalaba ababongayo ngalezi imfundiso manje kuvele kuzwakala ngazi ukuthi uvele kuqhamuka indoda engayibeki kahle le ndaba thiwa hayi amadoda ayabheda baba insizwa zibekelwe ukuthi indoda wena uhamba ugcinila wena unamandla amangaka laba babhekelelwa ngoba kunje kuvunywe futhi ukuthi yes kunjalo umthetho ubuke kuchema nalaba into eyenza abachema bafethu ingoba vele uyabona bavana lebulu labantu baflejali labantu that's it cha inamba yami 0798130260 angageqa amagula vele ngisazokhuluma nje akukhisimusi nje ngisazokhuluma ngoba ngifuna ukuthi kothi qala unyaka omusha abantu bebe bazi thini iqiniso mase ngiyaphinda futhi sicela kube laphi abelaphi abayeke ukushutha abantu bebezofuna usizo abantu yekani belaphi ukwenza icontent ngabantu umuntu bengabe yofuna usizo kumelaphi ingoba usuke enenkinga kunabantu abamzondayo abamfuna eshone phansi musu uyafika wena uyamshutha umuntu umshutha umuntu engena umshutha umuntu uyomgeza ubashuthe begcwele begeza abantu ubashutha abantu besenkonzweni belinda ukuzosizwa wena uyabashutha abantu ubashuthe bengena esangweni hlukanani nokushutha abantu hlukanani nokufuna ukukhuphuka
ngenkinga zabantu. Umuntu njengoba bezile kunabantu abambophile abathi akasoze aluthola usizo. Uma ngabe esekubona kwivideo yakho useyajabula umuntu ukuthi hawu ngampela zamshaya inkinga nakho beseyile kule nyanga eUsibanibani ubeseyile kulo mfundisi uSibanibani nani bafundisi hlukanani nalamasimbe eniwenzayo wakushutha amakhono bezenkonzweni. Kunomama abazali ifundiswa zengane, kunomama abaqotho abathatha isinqumo sokuthi ake uthi ngiye kule tende likaSibanibani ngoba ngizwe ngathi khona ukuphileza nako usuyamshutha wena. Ingane lezi ezifundile iSamuel ezikoleni ezinye emsebenzini seziyahlekwa nangu uma wakhe phakamisa izandla kule yanyoni eyiqola lomfundisi esilaziyo. Noma wakho uyamfusethe uphakamiswa imphathi izandla phakamisana izandla usethe uma wakho usethe lapho akamazi nokuthi uyini ubaba wakhe endlini uyophakamisela inyoni lapha esontweni izandla uyophakamisela inyoni lapha umfundisi izandla kodwa ubaba wakhe akamazi ukuthi uyini endlini. Ubaba wakhe akamazi ukuthi uyini uma wakho uphakamisela umfundisi lapha uphakamisela inyoni lapha. Uyabona izimpathe ezilo ezishutha abantu. I'll capitalize my brother ngokuxakeka komuntu uyamprotect umuntu. Amandla uyawavikela. That is why uNkulunkulu ungasoze wambona ngoba amandla ayavikelwa. That is why mina ungasoze wawubona nguveza kanje umakhanda oil. Iseyodwa insizwe yawuveza umakhanda oil la. Yile yafika sayixolisa ekseni ngovivi. Iyona kuphela yawuveza angakaze nguveze futhi angisoze ngawuveza. Bekune event enkulu lapha. Enkulu. Kodwa kukho lezo ngibona khona ngishutha abantu bezofuna usizo. Akukho lezo ngibona khona ngishutha abantu begcwele bethe. Ngeke ungibone ngishutha abantu sebesedamini ngoba i-private life yabo. Uma beza bathemba mina ukuthi ngizobavikela. Sengiyabona ba kwa social media, ba kwa TikTok, ba abanye baze bevezwe bewa bewiswa bevezwa abanye behayiza bevezwa abanye kupheqeka amapitikote emafonini. Guys, yenziwelani lento because into yepower akushow off ngayo uma kuyipower kodwa ngenxa yaba content creators ayasidakelwa awuyivezi lonto leyo awulivezi usizo lomuntu awulivezi. Uma uzoveza ukuxaka komuntu ngelinye ilanga isicimo uzosivezela umndeni wakho niyoshisa impepho emsamo nabantu bakini. Yini ungakazi uveza abantu bakini beshisa impepho emsamo ubaveze kanje abantu bakini? Makunomsebenzi yini ungakazi uveze kushiswa impepho abantu bakini sebehleli phansi kwendlu. Why ungabashutha ubaveze social media? Ngeke ubaveze because you care about your family. Kodwa abasemzini womuntu uma bethi bazofuna usizo kuwena uyabashutha ubaveze ubenze ilima. Satan zonke lezi details abantu futhi sec must come to an end. Mawusebenza sebenza ngendlela yakho asinandaba kodwa mawusu expose abantu ngoba ufuna kubonakala ngathi unabantu abaningi futhi sec ngabe umfundisi ngabe inyanga fuse gan nonke zinja awukwazi ukuveza umuntu kanjalo mfethu. Abanye baphuma benyenyile angamtshela umnyeni wakhe ukuthi uyofuna usizo agoqe bese kubona emafonini umkhonyana awubulala lo muzi loyo. Useyakubona uhleli lapha etsheni nawe ulindile useyakubona nawe uphakamisa izandla uphume uthi uvakashela kini. Awuboni ukuthi uyawulimaza lo muzi wakhe mos. Oyaya ufoko fuma ngeke ngizwe ngempatha xa ngakufakela mina makhona oyaya le nkulumo yami emfethu. Abanye abantu baphuma bethi basaya esitolo kanti umuntu uyofuna usizo usiyamveza wena. Hayi useyingane mfana wami useyingane sisiwami la ukhona ngizombiza one by one ngilinde nje isikhathi ufuna ngiqale ngikukhuze mabe ngakhuzeka abantu ngithi mangithi kwa TikTok nangu umuntu uveza abantu ethi manje kunje manje nginenkonzo kunje manje kunje uveza abantu. Ngizokuthatha mfana wami ngizokuthatha ma wami ngizokuthatha bishop ngizokuthatha abavezwa abantu
ziveze wena bavezwa abantu. Angikhathali ukuthi usuba sebenze kanjani, awuyishayi marketing ngokuveza abantu. Awuyenzi lo nto. Hawu. Ayingese ngempahla gcwala ngakufakela. Abavezwa abantu. Ngizokuthatha nje. Uma uthi bekuyisitayela leso ukuthi uyabashutha abantu, hayi sivale baba. Awucabanga nje kusuka uminister thizeni athi ngisaya lapha uyafika uminister uzofuna usizo lu private. Uyafika kuyashutha. Ngiyabona bengabekiwe ku festival. Ngiyabona vele bengabekiwe ko dance lakiwa khona. Kuyiwe enjabuleni, I don't care ngenjabulo. Kodwa umuntu bethi uzofuna usizo lu private. Elu private. Hayi. Akaveza umuntu. Mawuthi unamandla, akaveza umuntu. Mawungena amandla ayifuseke. Show me. Ngizobalanda fresh one by one. January nje ngibalanda fresh futhi nani ningithetha hayi nangulu. Ngiyoqale ngimbheke lo muntu uthi kahle kahle inhloboni yomuntu lo veza abantu. Mase ngiyachaza ukuthi yena ubheda la nala lento ukuthi aveza abantu kanje indlela indlela yena afuna ukunyuka ngayo ukuthi nampa uyabona akabacabangeli izithunzi zabo show me looking back from January ngiyakususa lokho futhi onyanya ufokofo futhi ngentanta ke mina ngile nhlobo engenziwa lutho kodwa zonke izinyoni ezingisala ngobuso ngiyozigweba zonke and mase ngigwebile futhi uyophupha noma ushiye